Ngene ngisemoyeni ngiphezulu kakhulu. Angisakwazanga nanokufunda ukuthi kubhalani la, uzethembe. Nene uthi hula Ntosi. Balenhle. Uthi fiqu. Awe. Yabona lapho maningi ukuthi hayi begiba ngempela like hayi indaba okuganga. Maningi. Nawe ufiqu. Ngene ngisemoyeni ingane yaMati ngihlekiswa uyayithanda bo le ngoma. Siphephelo uthi molo Siphephelo. Uthi uyayithanda bo le ngoma ngithi mina yila akusongoma la siyakhuleka la umkhuleko lo. Awuzwa nje umkhuleko lo wena. Ubiza ngengoma nalokho ngoba lokhu kumkhuleko ukuthi baba ilwa nalabo abalwa nathi empini yemimoya labo thina singaboni khona ngoba kuyimanje nje awuliboni ikusasa wena we are limited by space and time uma ngabe kuukuthi umqondo wakhe level of consciousness yakho ayakafika ezingeni elithile awukwazi ukubona ngali yabo kodwa khona abantu abane access yokubona ngali benza izinto impi yemimoya le esibhekene nayo njengoba ubona kuphithiza nje kunje kula imimoya intelwane yabona so kuzobaleka futhi kakhulu nje ukuthi umuntu abe sesimeni sokuba spiritually elevated khona ezokwazi ukuphepha nokubona and see through illusions yabona ngoba njengoba siphila nje kulomhlaba lo siphila emhlabeni owodwa sonke kanje ireality se-experience ayifani kuya ngokuthi wena ukuthunwe kweyiphi channel. Mina-ke just happened ukuthi i-channel abantu abathune kuyona mina ngiyayibona bese ithi angihambisani nale channel ngifuna ukuthuna kweyami i-channel mina yabo ungathola ukuthi akazi khona incwadi engake ngayifunda leya ncwadi yayithi lo mbhemu lo thank you so much maningi thank you so much ayithi lo mbhemu lo angisazi wakubani loyana kule ncwadi ngicabanga ukuthi the power of your subconscious mind but ekugcineni ithinto kwakumele ukuthi amasosha ahambe ayolwa kanti yena akathanda ukuthi akwenze lokho lento ayicreate ngomqondo elala wayenvision yena ephephile safe nomndeni wakhe thank you Cindy was envision yena safe ephephile nomndeni wakhe wangazifaka kulolu hlobo lwereality loluya labantu abazobhekana nalo wangaziconditiona nokuzichanela to what is about to happen wathatha just a different route ayifunayo yena yabo so by law of attraction surely waya kwenye ini ireality kwathiwa wena ayi i-intention iyakwazi ukupsa ireality intention. That is why ngithi mina good people yenzani izinto yenzani ama-rituals athile yabo imimoya iyathunywa imimoya i-conscious imimoya i-aware abantu abaniloyayo baniloya ngoba bayakwazi lokho umuntu kuloya ngenhliziyo ngaleko ukuthi azayo enyangeni uyazi ukuthi uma ngabe ngasethi intention ngamemeza usibanibani wasanibani lonto ngayibeka emqondweni wami uyakwazi umuntu ukusethi intention ezokwazi ukudisturb wena uma weak uyakwazi ukwenza lokho wena ke leyo nto yenza kuwena khona into ukumatcha nezinto ezenziwa abantu kuwe yabo thank you Cindy thank you so much yabo ngoba wazi kuyimanje ubani obiza igama lakho kuphi la libiza kuma altar akhe khona injalo ke indaba ithi ke silwe imimoya abantu lapha ke unjani kubuzo lana unoma nyake wena umzamela lapha uKhanyisani Shelembe
changes yebo ngane wethu Sindi kaMaguduzela changes molo Sindi uphinda futhi lapha nathi yes nje Sindi njengoba nje siyichaza indaba. Good people, namhlanje ke ngizokhuluma ngesihloko njengoba ngibhalile la ngathi chemical addiction nalento engikhuluma ngayo la iyasithinta lesi sihloko lesi sithi chemical addiction. Yini eba addicted to i-chemical? Umzimba wakho oba addicted to i-chemical. Angithi uyazi ukuthi it's a chemical energy ama-emotions because your endocrine system will release certain what you call it, it's biochemicals yabo, so ama hormones athi oxytocin, endorphin, dopamine, yonke lo into le stress hormones, ama hormones athi lawo are released ini umzimba wakho, your endocrine system, ngenxa yani yomcabango ethile. Angithi ukuze makuthiwa i-subconscious mind ayikwazi ukuhluka phakathi kwento e-real nento engekho real. As long as wena uyicabanga, subconscious mind ithatha lento as if lento ecabangayo iyenzeka. Uthola umuntu esesaba ngempela ingenzekile ngenxa yokuthi uyayicabanga ngoba i-subconscious mind ayikwazi ukuhlukanisa. Nithi uyayibona indaba. So njengoba ngitheke isihloko sanamhlanje sikhuluma ukuthi chemical addiction. Umzimba wakho uba addicted kuma emotions of which that is a chemical energy. Umzimba wakho uba addicted kuma emotions bese umqondo wakho uba addicted kuma thoughts. The mind is addicted to thinking. The body is addicted to feeling. So the thinking has a corresponding energetic signature. Even every thought has its own corresponding energetic signature. That energetic signature will correspond to which hormones or biochemicals yabo so release in your body and then you feel a certain way. So kunama habitual thoughts, kunama habitual thoughts that you used to think these thoughts and you used to feel this way. Then ngaleyo ndlela umzimba wakho uzoba addicted to le ndlela enje yokuzizwa. Umzimba addicted to feeling. The one thing I would say is that we create everything money pertaining life. Life is lived in agreements. Yes, la revelate kunjalo nje. Angithi siyezwana ngaleyo ndlela ke uyabona indlela ozizwa ngayo. Indlela ozizwa ngayo will dictate uhlobo lwe-reality ozoyithola uhlangabezana nalo. Lelo vangeli ivangeli likade alishunyayezwa, kodwa mina ngifuna ukuqhamuka ngenye perspective nangenye indlela mhlawumbe ungazi mhlawumbe uyake ngayo izinto. Uyabona because umzimba wakho uba addicted to feeling. Ngiyazi ukuthi network iyathanda ukuzipha amandla ukuthi ibe siphuci mangisangena yabo. Ngiyazi ukuthi yenze into enjalo inama hiccups kodwa ke izojwayela yabo, izojwayela nje ihambe ibe right. Yeah, ngoba angeke ngizwe ngayo vele iyakwazi nayo lokho. Yabona ke ngoba umzimba wakho uyaba addicted to feeling. That is a chemical addiction. Umzimba wakho ngoba uyaba addicted to feeling. Umzimba wakho uzenza nje uzofila
Umzimba wakho is your subconscious mind. That is where your habitual thoughts are stored in your body. To the point ukuthi umzimba wakho uzokuvusela uhlobo oluthile lwefeeling, uzizwe ngendlela ethile. That's what you used. That is the feeling that's what you used to feel. Mayivusa lo feeling umzimba wakho, bese uzizwa nje ucikekile wena. Bese yaxayo nje indaba uzizwa ucikekile, uzizwa ucikekile nje. Ingqondo yakho into ezoyenza izofuna iproof yokucikeka kwakho. Uzoyifuna iproof yokucikeka kwakho ingqondo yakho, because manje umzimba wakho crave addiction. Yabo, is craving for addiction. So ingqondo yakho kumele ifune into ezomatcha ihambisana nendlela lo mzimba wakho usuzizwa ngayo. Yabo, so lento leyo uzoyithola ke ezo intensify le ndlela wena ozizwa ngayo. Thank you Mnaketsi, thank you Makesi. Uzoyithola ke lo into leyo bese athi umuntu nawe uzomcika njengoba ngicikekele. Yabo, mawucikekile ubona zonke ezinye izinto ezicikayo, bese kuba ngazuthi lezi zinto vele izona lezi ezikwenza ukuthi ucikeke, kanti wena umqondo wakho usuyakusetshela izinto ezizokunikeza izizathu sokuthi kungani uzizwe ngalendlela. Wena ingqondo yakho izohamba iyofuna ukuthi kungani uzizwa uhelpless vele. Umzimba wakho, ingqondo yakho izohamba iyofuna izinto ozovele ozokuphutha kuzona iblame ukuthi ama-leaders vele anjena antshe imali vele imisebenzi ayikho. Ingqondo yakho izohamba iyofuna lezo zinto ezihambelana nalokhu wena usuzizwa uyinkosi. I'm feeling helpless right now. Yabo, so your brain will search izinto that ezo intensify nezo validate le ndlela wena uzizwa ngayo. Yabo, uMuzi 101 uthi Akasha my brother, hey Muzi, how's it my brother? I think fine, everything is going so well. Ngalapha esayidini la sisti hi sisti ngiyabulisa cool city, ngiyabulisa ngane yakwethu. Nginesihahadolo nje, ngiyazi ukuthi ngaba nomkhuhlane engilo ngikhala ngawo njalo, mhlawumbe nami ngiyonyangwa. Uyabona, izohamba ke ingqondo yakho iyokufunela i-content, ihamba yokufunela izathu. Sabona we nonto bisu nawe nwa sesikhona. So i-frequency wena the state of being, indlela wena more often ohlezi uzizwa ngayo, ingqondo yakho izohamba yokufunela lezo zinto lezo ozocomplaina ngazo, lezo zinto lezo ezizokwenza ukuthi ubone ukuthi life is unfair. Izohamba yokufunela zonke izinto lezi ezihambisana nale frequency wena uyizwayo. Thank you so much Slash. Izohamba yokufunela izinto ehambisana exactly nale frequency le wena uzizwa ngayo. Yabo, reticular activating system, yes, RAS, shuthi izofiltera ingqondo yakho konke okunye bese focus kakhulu wena njengamanje okuyikona okukholiwe, because lo belief yakho izoba kwi-conviction only if you feel that's what you believe is true now. Yabo, if I believe unjengamanje whatever way engizizwa ngakhona ukuthi hey, life is so fair and I'm grateful and I'm loved by the universe, if that's the way I feel ukuthi I'm so grateful, yabo, in life, that is a high vibrational feeling. And into ezokwenzeka lapho, I will see more grace coming to me. I'll see more grace coming to me because that's the way.
yabo esengizitshale ngakhona izinto ezithile eziqhamuka eziziphamiso lezo zinto lezo I won't take them serious. I won't take those serious because umzimba yenzeka ube addicted to ukuzizwa good, feeling good. Umzimba ube addicted kulokho. So lezi zinto lezi abantu abakhala ngazo abacomplaina ngazo lezo zinto lezo they don't tend to like shake you yabo because they don't resonate with you. You don't go all the way out to search for negative things that are going to intensify how you feel. You are not going to feed because now if you are going out there you are searching for the things to complain about in life, then you are just searching for something that will intensify how you feel, that give a reason why you feel this way. That is the only thing that your mind will be doing for you. And in Kwari, if you are not used to feeling that way, that life is so unfair and we are complaining and life is so hard, if you are not like we are not accustomed to feel that way, we are not going to all the way out to search for things that will interfere. But what will happen? You will go all the way out to search for like content that has a happy ending and struggles that led to victory. That's what you are going to, because now that's what you resonate with. You don't attract what you want, you attract what you are. That's how it works. Guys, God does not listen to words. God listens to a more emotionally charged words. That's what God responds to. That's what God responds to. Emotionally charged words. Not just words. To say, I am grateful, I am powerful, I manifest what I like. We are just talking, just blowing the hot air if emotionally that's not what you feel. Your body now is addicted to sexual, let me say sexually aroused. Yeah, that's what you are addicted to, sexually aroused. And what is going to happen if you feel that arises in your body, that a sexual arousement, you feel it in your body, what will happen? Unconsciously you are going to search for something that will intensify it. You're going to go to your what you call this your sites, but in a porn sites, you will do something. You are feeding this chemical, is now we are craving for it. Now you are going to search. You are not going to search for the pasta, or you are not going to search for changes akasha while your body is craving for those sexual things. You are not going to search for something different, because why? Umzimba wako now is craving for sexual content. That's what is craving for. Now you are going to go and search lezo zinto lezo. Yabo? Ngoba uma it-thinking iyakwazi uku-impact feeling, ne-feeling iyakwazi uku-impact it-thinking. Yabo? I-thinking iyayi-impacta i-feeling, ne-feeling iyayi-impacta i-thinking. Just because you feel this way, now you think of these things and then you go to search those things. Yabo? Now the way you feel is making you search until it resonates with what you feel. So uyabona kumele ukuyibona leyo into ukuthi iyenzeka wena. Checka ke wena ukuthi in your life, what is it that you are searching for in your life? Are you searching to intensify how unfair life is? Or are you searching to intensify how graceful and gracious you are? What is it that you are searching? What friends are you possessing in your life? Thank you, Marquis. Thank you so much. Because you are going to search, your brain is searching to validate. It's validating. Thank you so much. Chemically addicted. Chemically addicted. Yabona nje?
kunezinto ezithile that are bringing i-emotion ethile emzimbeni wakho. Umzimba wakho uzokutshela ukuthi sowufunani manje, usufunani manje umzimba wakho. Uzokutshela umzimba wakho ukuthi njengamanje sengifuna ifoni. Yabo nje uthola ukuthi uhlale for 10 minutes to i-hour ifoni yakho ungayithintanga. Umzimba wakho uzokrave. Uyakrave. It's in umzimba wakho ukrave ngoba sekukhona into ethile oyibonile manje related to i-cellphone. Now umzimba wakho uyakrave. Your body now is craving. It's craving. So umzimba wakho is constantly craving. Are you aware of that? You should be aware of that your body is constantly craving. And once your body is constantly craving, it's craving for things to feel a certain way. To dopamine hit. Dopamine hit. So umzimba wakho now is craving for into ethile, so that there will be that dopamine hit. Yabo? Hayi ukuthi abantu baqasula, abantu bavalidate wena indlela ozizwa ngayo. Yabo? So we are constantly addicted. Kumele wazi nje ukuthi imicabango ethile oyicabangayo ine corresponding ine energy, i-energetic imicabango. Ine energy iphozisayo. And lo energy leyo ifika kanjani imicabango ekutheni igcine seyiyo action. Ukuthi lo energy leyo ephozeswa ileyo micabango leyo. Uma wena uke wane emotionally charged leyo micabango leyo. Uma ike ya emotionally charged. Indlela ozozizwa ngayo ke leyo. Indlela ozozizwa ngayo ke leyo. That is where ke thoughts become tangible things. Yabo, the more you repeat those thoughts, the more you repeat them, at some point those things are going to manifest. At some point in time, those things are going to manifest if you keep repeating the very same thoughts. Yabo? At some point, those things are going to manifest in your life. So ibalekile nalento ukuthi kubheke ukuthi hlobo luni lwe-content, hlobo luni lezinto oluvumelayo ukuthi ulithathe in lungene kuwena, ngoba leyo nto ine energy izokwenza uzizwe ngendlela ethile, will change your state of being. Yabona bazokwenza abantu ukuthi udinwe, and masudiniwe bazokwenza ukuthi kwenze izinto ezithile. Yabo, njengamanje mina ngakubombatha wena, ngibombathe content ethile. Lo content leyo izokwenza uzizwe ngendlela ethile. Kunento ekuthiwa i-collective consciousness. Uma wena uthepha into the collective consciousness yabantu abathile abazizwa ngendlela ethile, now you are going to experience the same reality as them. Yes. Thank you so much, trusted. We are going to experience the same reality as them as long as you did not block what is coming to you from them. We are going to experience the same reality. The quantum shift and quantum jumping is real. We are in the same earth, but experiencing different worlds. Yabo? Kungenzeka yazi ukuthi abantu ongathola ukuthi bangadutshulwa bonke kanye endaweni eyodwa. Labo they were sharing something similar, and they were sharing telepathically. Those people were vibrating in the same frequency band. Yabo? They were communicating telepathically, and then they find themselves in yabona kunabantu abaluthayo, and abantu abaluthayo, most of them they experience the same reality bona. Lesaskhathi. Yabo, based on your karmic debt ke abanye ke badlula emhlabeni, abanye baboshwa, kwenzeka izinto eziningi ezihlukahlukene. Yabo, but siyakwazi ukuba semhlabeni owodwa kodwa experience reality engafani. Sisila same earth. Ngenxa mina I'm not going to tune la enitshune khona nini. Uthola ukuthi ikhona impi yomhlaba, kodwa kube khona abantu enga exist kubona impi yomhlaba nhlobo, begcine bezwe ingane ukuthi kube nempi yomhlaba la emhlabeni. Begcine bekuzwe ingane lo. Why? I reality ne universe abebe operator kuyo
ayenzeki leyo into leyo. I-universe izoba nendlela yokubafihla ngoba umthetho awuvumi ukuthi beyithole beba naleyo reality leyo. Umthetho ongavumi. I-universe ayikwazi ukukunikeza i-reality engamatch nawe. Ayikwazi ukuyenza lonto. Ayikwazi i-universe ukwenza lonto leyo. Umthetho. Phela nje ukuthi wena u-alpha and omega nje usho ukuthi uNkulunkulu wezimangaliso loyo. Ukuthi lonto leyo izokwenza kanjani ukuthi nonke la endaweni kwenzeka into ethile nonke la endaweni nizithole nisempini nonke kodwa mina ngingayitholi ngisempini ngibe ngihleli nani la. Lo ngigcine ngizwa ngani leyo nto. Why? I-universe yazi wena. I-universe ayazi umunye umuntu. I-universe ngobani aka-exist omunye umuntu first. U-exista wena bese ucreate lowo muntu loyo. Ayikho into eqhamuka ngaphandle eyakhiwe ngaphandle. Yonke into yakhiwe ngala. So ibhodi lingala. So mina nginga-experience a different reality ngenxa yokuthi ayikho impi ezobe ingaphandle. Ayikho into ezobe ingaphandle. Yonke into izobe yenzeka ngala. I-universe ingala. I-universe ingala. So umhlaba ongaphandle uma uyi-reflection yomhlaba ongaphakathi. Based on that nginga-experience a different reality kunani because of what I filtered. Lento ye-collective consciousness ngidisconnectile mina kule ndlela nina nicabanga ngayo. Ngidisconnectile. Uyazi ukuthi khona kulo mhlaba esiphila kuwona kunabantu abakhalayo abakhalela ukuthi upetrol uyanyuka, ukudla kuyanyuka. Yet kunabantu abaspenda like nobody's business. They are not even affected by that. Eniphila nabo kuwo lo mhlaba. Abanye nihlala nabo endaweni zangakini labo bantu. It doesn't even bother them ukuthi wena upetrol uwe u-20 rand nomunye uwe u-50 rand. It doesn't even bother them. It's not part of their problems in the money. It's not even part of their problems. And they get it genuinely so. Kodwa wena uma ucabanga ukuthi abantu abanemali eningi, abantu abenza izinto ezithile ezicrip abantu, that is the frequency now. That is the channel we are tuning in. Shuthi nawe utshela i-subconscious mind yakho ukuthi as long as ingekho into shady oyenzayo, you won't have money, enough money. We are telling your subconscious ukuthi nawe kunokuthi kube khona into eshady oyenzayo ukuze kube ukuthi uba nayo lonto. As long as ungayenza into eshady ngeke ube nayo lo mali. That is the story. That is the narrative you are telling your subconscious. So your subconscious will only allow you to have money, plenty of money, once you do something with it. Yayizona ukwenza kanjani ukuthi kube khona abantu abangazenza izinto ezishady kodwa baphila kulomhlaba kodwa indaba ye-economy ayiba-affect ndawo. Ingoba kuno alpha no omega. Alpha no omega. U-alpha no omega wazi ukwenza izinto ongeke uzuzicabanga ukuthi zingenzeka kulomhlaba. Ongeke uzuzicabanga ukuthi kulomhlaba kupossible kangakanani ukuthi enzeke lokho. That is why athi yena take note and know ukuthi I am God. Wena ngoba usushilo ukuthi nani ngifuna ukuthi yenzeke ile uyaresponda kulokho. Uresponda kulokho. Thank you Gasol. Uresponda kulokho. Because thank you Zo, thank you so much for the gift and you are mostly welcome. Uresponda kulokho nje. That is why umthetho uthi ungathathi isinqumo ubuyijika. Ungakhombi indlela obuyijika ngoba udidisana. Udidisa power ehamba nawe. Bese uba ngathi ayisebenzele kanti wena inkinga. We are disturbing things. Ngothi nomsindo futhi awukwazi ukubekezela. Awukwazi ukubekezela, awuyitrust process. If you know ukuthi u-ordeal ukudla
wakhokha mhlawumbe noma ulandelela ama channels odile kuyeza ukudla asikho isidingo sokuthi uhambe uyolokhu ubheka into ozokwenza uzophazamisa leli order lakho odile lokhu uyobheka lapho uzogcina uba distract. So into elula nje leyo trust the process. Disconnect from the collective consciousness. Uyabona imisery nama calamities that are happening in this world. You can disconnect from them and experience different reality. Uma wena kuma-pulse akho uvumela ukuthi kube khona izinto that are tuning you to a different reality, ngoba le content eniyibukayo nale content eniyilalelayo, lo content ine-energy, iyakuthuna vele, yabo, ine-energy futhi iyakuthuna. Wena uresonate kanjani nohlobo olunje content olungayi kule reality wena ufuna ukuya kuyona? Uresonate kanjani nalolo hlobo lwe content? Uresonate kanjani nohlobo lwezinto? Lo nto ikutshela ukuthi kwayi wena udidisekile, kwayi wena uyila uthi ufuna ukuya khona. Awazi ukufunda imap eya eGoli wena ube uye eCape Town. Ubuka kanjani imap eya le eGoli usuke eThekwini wena ube uthi uye eCape Town? Mubuka imap eyeGoli uzozigcina useGoli wena kade uthi ufuna ukuya eCape Town. That is the thing. Lama inputs okwamehla akho indlebe zakho, lezo zinto zithatha i-energy, amazwi nezithombe. Lo energy uyithathayo is doing something within you. That is the map that you are following. That is the map you are following, and that is the reality. Uyazi ukuthi ngale ngikhulumayo singakwazi ukuthi sinqame izimpi zemhlaba, singakwazi ukuthi sinqamule yonke imisery emhlabeni ngaleyo nto nje, ngoba abantu mabefuna ukuthi kube khona izinto ezithile eziyi-chaos abazobenefita kuzona, bayazi ukuthi kumele bene-arouse ningabantu futhi kumele benze kanjani, yabo. I'm telling you, ngamanzi abandayo. Awuzama ukufunda imap yalawo yakhona, awuzama ukuzizwa ngendlela ehambelana nala ufuna ukuya khona. Ngeke uzufike kule reality oyifunayo as long as time to time usazizwa ngale ndlela ozizwa ngayo, ngoba wena baningi la emhlabeni, baningi wena la emhlabeni. Hayi emhlabeni lo physical, ngisho emhlabeni ngikhuluma nge-universe, in the entire multiverse, baningi wena. But wena ufana ne-television, you are only going to play uwena that are mentally resonating with. Lo wena ofuna ukuba uyena akayibuki lezi zinto ozibukayo. Lo wena ofuna ukuba uyena akazenzi lezi zinto ozenzayo. Awumesha wahamba naye. Elukwazi lokho. Uyazenza lezo zinto. Awuqali ngokuthi wena ube uyena. Cha. Awuqali ukuba wena bese uyeka lezi zinto lezi kumele uyeke. Thank you so much Zo. Awuqali lapho. Awuqali ngokuthi ube uyena. Ngeke uzofike kuyena ungakayiyeki lezi zinto kumele ukuthi uyiyeke. Uzoqala ngokuyeka lezi zinto kumele ukuthi uyiyeke. Fana nokuthi athi umuntu mase senginemali ngiyoba kanje ngenze kanje. Ngeke uzube nayo ke. Ngoba lokho uthi uyokwenza mase unemali ikona okuzokwenza ukuthi ube nemali. Kusho ukuthi kumele ukwenze manje ukuze ube nemali. Abantu bacabanga ukuthi i-destination, bacabanga ukuthi indlela iyona eyi-destination. Cha, ayiyona indlela i-destination. Yabona into athi acabanga ukuthi umuntu iyi-destination iyona ndlela leyo.
le nto athi destination iyona iy'phathi basically, is not other way around. Lokho kokuthi ngiyokwenza kanje uma sesenginje, lokho wena ukubona kuyi-destination, kanti cha, lokho okwenza kanjalo kwakho yokwenza ngaleso sikhathi ikona okumele ukwenze manje ukuze ufike lapho, akuhambi ngenye indlela. Leyo nto ikwenza ukuthi ube umuntu olokhu edelay izinto, alokhu delay, alinde into engayazi ukuthi into yanini. Yonke into yenzeka manje, thatha isinqumo manje. Yonke into yenzeka manje. Uyambona lo muntu ofuna uba uyena la, ngoba uyambona-ke, thatha isinqumo phela. Ulinde ukuthi uqale ube uyena bese kuyima. It doesn't work like that, because we are collapsing something that is already there. There is not new. We are collapsing something. Yabona njengoba ngila mina la ungibuka kanje, akusho ukuthi abanye abantu abekho live. Bakhona abanye abantu abalive. And when you can tune to those people, yabo, you can tune to those people. It doesn't mean just because I'm live, mina other people are not live. They are live now. They are existing. They are talking. They are live. Kusho ukuthi nawe leyo reality leyo is already there, is already existing. Kwa manje yini bo ekuvimbayo ukuthi experience it's only you, no one else. No one. Akekho umuntu ongakuvimbela leyo nto leyo ngaphandle kwakho, akekho. Umthetho loyo, hayi ukuthi lonto into eqhamuka kumina noma umthetho, it's the law. Ukuthi akekho umuntu ongakuvimbela kuleyo reality ngaphandle kwakho. Icala neblame ikuwena. Omunye uzothi, "Mfethu, kanjani ukuthi njengamanje ngishawa into ewukuthi ngiyagula, ngizigulise kanjani mina, ngizithole sengimanifest reality ukuthi ngiyagula this and this and this and this." Yabona ngisho isalukwazi esidala esiphethwe amathambo nesiphethwe ushukela no high blood pressure. Lezo zinto lezo zimanifested, they are collapsing into a reality. Yingoba zithathe isikhathi ukuthi zimanifest. Yena wayenemicabango eyayivibrate to a certain level eyayimenza ukuthi adle ukudla okuthile aphinde acabange imicabango ethile. Uyabona lento yemicabango, njengoba ngishilo ngathi mina i-release ama-biochemicals in your body. Kunama-biochemicals awu-poison in your life, lawa eza nama-negative thoughts, fear and greed, pride and whatever. Those negative emotions, they are releasing ama-biochemicals athile emzimbeni wakho akugulisayo ekuhambeni kwesikhathi, njengo-stress hormones, cortisol and all of those things. Ziwu-poison egazini, in your bloodstream lezo zinto, ngenxa yemicabango oyicabangayo wena, yabo. And ngokuhamba kwesikhathi-ke lowo poison osuke usudla umnikazi wawo. Kodwa umuntu ojwayele ukuthi ama-positive thoughts abe around the positivity, ameditate, enze zonke lezo zinto, aqinisekise ukuthi emotional state of being sakhe uyasinakekela, lowo muntu urelease ama-biochemicals ekuyiwona ahila umzimba, abo endorphin, yabo, abo oxytocin namanye ama-chemicals, abo dopamine, motivation hormones. Those hormones time to time they heal your body, ushine ube grand, usuleke kanje, yabo, ube sweet. Uyabona umuntu onenhliziyo embi, mumbi ngisho nje, umbhekile nje, umumbi nje, yabo, udal nje, umuntu onenhliziyo embi udal nje, biological nje. Umthola ukuthi mhlawumbe umahorohoro in some way, khona into nje ethile ngaye ewudal, yabo ngisho umuntu othola ukuthi akanayo imali, uyixayekele, kodwa akanayo futhi ini inhliziyo embi.
lo muntu lo uyambona ngisho umbuka nje uba nayo le nto ethile ngayo ukuthi uyayena bandla kodwa nje kumnandi kuba around yena ave namancoko bandla ave njani so ngisho ukuba uclean yabo uclean even though uyibona ukuthi lento yakhe kodwa yona indala kodwa uclean ayikho into bafethe energy yakhuluma nje iyayikhulumela nje energy iyakhuluma nje energy yabo ngisho ngani umuzi omkhulu omuhle ube ugeza uxonse ube yilokhu kuyabonakala nje kodwa kuyizwakalela nje ukuthi lo akaqede kulunga lo akaqede kulunga ngisho ngamuhle nje kanje ayicwala yenzeni abe nezimali zakhe abe kodwa aqede kulunga ngisho ungena ekhaya lakhe lo muntu lo uyeza ukuthi leli khaya leli ngeke energy yaqamba mama uyeza leli khaya leli umuzi lo akulona ikhaya leli umuzi lo umuzi ke lo i-energy yala ayisho ukuthi ikhaya leli uyabanda nje ukungena la kodwa uthi uyafika kweminye imizi uthothi kandlwana kodwa uza ukuthi angazi ngaze ngihlale khona le ekhaya endlela kuyikhona i-energy i-universe yazi wena i-universe that is why it's uma wena ubambela abanye abantu izinto ngenhliziyo yakho leyo nto uyenza kuwe ngoba i-universe yazi wena ayimazi omunye umuntu lo nto iqala kuwe lento iyafana nje nokuthi lento iqala kuwena mfethu iqala kuwena ngaphambi kokuba iphume iye outside iqala kuwe qala i-destroy wena first angazi ukuthi ke usukucabanga ukuthi who are you fooling mawenza njalo take RSA angazi noma khona ufuna ukubeka la before mhlawumbe ngibuka ama-comment mhlawumbe ngabuka ngo-8 Ikaba kanjani? baba yila Sure. ngazi-ke noma inetwork iyazivumela ngiyibona ngathi iyathweka nje noma Hello? yakho take RSA Sure changes. hayi mfowethu angathi Changes. ungabushaye ngoba angathi ayicushi la yabo angathi la Asizwakali, angizwakali. iyafika yabo ngathi ungabushaye injalo-ke bafethu ngicela ukuthi nizame ukuthi shuthi the moral of the story njengamanje ukuthi zama filter what is coming to you zama ukudisconnecta kwi-collective consciousness wehandi kuthiwa i-collective consciousness zama ukudisconnecta kwi-collective consciousness ngoba i-collective consciousness ku-create-wa ngayo izimpi i-collective consciousness kudlalwa ngayo igame yaziwe i-collective consciousness kudlalwa ngayo igame that is why ungeke ungithole mina ngiyimuntu wezinto zeningi nje ngeke ungithole nje kungumuntu wezinto zeningi nje lezi abantu abakhuluma ngazo mina ngikhuluma ngazo ngiyayibuka nje se-distance ngishiya kanjalo futhi yabo ayiresonate into eningi nami yabo ngoba ngiphila komunye umhlaba mina kulo mhlaba engiphila kuwona izinto zenzeka ngale ndlela la efunwa yimina ngabe kodwa nginabo khona labantu emhlabeni nami nginabo la emhlabeni mina ngikhali kanye nabo ngoba mina ngiyipheke yami reality ngizalwe ngedwa ngizala ngizohamba ngedwa futhi ngibuyele emuva so umsebenzi la kumele ngikwenze la kimi mina mangifuna ukushintsha ingaphandle ngishintshe ingaphakathi ayinto ngizohambe ngiyishintsha ngaphandle ungabonakala nje ngaphandle kusho ukuthi konakele la kimi ngaphakathi ikona ke la kumele ngishintshe khona ngeke ngihambe ngilwisa izimo ngilwisa ama-situations ngaphandle inkinga ingaphakathi manje le collective consciousness mangithi mina uma wena you do what they do surely you gonna get what they get that is why uthola ukuthi kuthiwa kuno 1% or 10% wabantu ekuthiwa they are on top baqoqobele u90% noma baqoqobele u95% noma baqoqobele u99% yabo i-minority iqoqobele i-majority kanjani na yenzeka kanjani lonto leyo
ingoba i-majority ine-collective consciousness edlalwa ngayo, idlalwa i-majority. I-minority ishare into eyithile yona i-majority. Ishare i-energy ethile efana egcina yona ile majority elapha ya ezansi. Up until you disconnect from izinto as a collective consciousness ye-majority and start following your own conviction, that is where you start things changing. Bazosivela uyahlanya. Bazosivela uyahlanya. Kusizanile ukungahlanya. Ngoba nawe uyithola ukhala kanye nabo. Kusizanile ukungahlanya ngoba uzithola ukhala kanye nabo. Uyabona muzo ukukhuluma kanje. Ngeke ubathola abantu abazokweseka. Funeka ucomplain, usho ukuthi kunzima, usho yonke into ekhombisa how angry you are about the whole situation and the whole world. Ilapho kuzosola khona abantu abazokweseka uma ngabe ukhuluma kanjalo, ngoba abantu they want to fight situations. Inkinga la inomuntu hayi nabantu, inkinga la inomuntu hayi nabantu, umuntu nomuntu. Inkinga umuntu hayi ebantwini, ngoba abantu bakhiwa umuntu nomuntu bese bakha abantu. So umuntu nomuntu umelungile, leyo nto yakha abantu abalungile. So asikwazi ukulungisa i-collective kanye. Cha, umuntu yena umele alunge yena yedwa. Yabo? Alunge yena yedwa ngoba okwe-collective nje. I-collective kusuke kuyinhlanganisela yabantu ababona izinto ngendlela efanayo. Yabo? So kuyinhlanganisela nje abantu ababona izinto ngendlela efanayo, abavibrate kwi-level efanayo. Bayi-collective. Yabo kanti lapho. Thank you Nyambos. Emfethu asazi ukuthi wena ufuna ukuba ngapi. Itsinto ngala noma ungala. And uma ungala ngeke ucabangiswe kwabantu abangala. Ngitshele mina. Ngeke ucabangiswe kwabantu abangala. It's either ungala noma ungala kabili. And uma ungala ngeke uyishaya kanje khohlwa. This is manners. This is manners. Bathi ngimfana intombi. Kukabili ngane yakwethu. Kukabili. Ubona ngisho incwadi oyifundayo ukuthi unhloboni yomuntu. Ufuna kwenzakaleni. Ubona ngisho content oyibukayo. Ukuthi kahle kahle wena ubhekephi? Ungala noma ungala? Yabo. So ke kukwena ke. Kukwena. Mufuna ukwakha lo mhlaba lo. Awuzakhe wena first. Awuqala uzakhe wena first. To a spiritual man, everything is spiritual. To a material man, everything is material. They are going to fight situations physically so. And they are not going to win those battles because they are fighting them physically. How can I fight the situation that is outside me? Me, I have to fight myself. I need to ask what the reality is manifested. Everything is starting from the physical, the spiritual domain. That is where everything is starting from. Bese manifest physically. Mfethu, ungayishintsha kanjani uyithole sewudla uphuthu wena kade ucabangile ukupheka i-rice, wapheka i-rice, mase sekuyi-rice usuzama ukulihlaba manje ulenza uphuthu. Kanjani? Ngabe kumele ushintshe ukucabanga kwakho le emumva. Njoba sekula manje asitshazile vele. Sitshazile wena. Sekumele ukuthi wena ufunde from ukuthi okay, I need to reverse engineer every time. Into esiphambi kwakho isimanifestile lonto is not coming from here. It's not starting here. It is ending here. Wena ke iba ke collective. Kunabantu abayi collective consciousness kwi-religion. Yes, kwi-religion. Bayi collective consciousness. Lapho bavibrate ngendlela ethile nabo. Kunento ebagcina bendawonye lapho. Kodwa futhi kunabantu abaphumayo kuyona leyo religion. Ngobani?
sebedive inward manje babona ukuthi ayikho la lento ilana lento akekho umuntu ongangenzela anything la ngaphandle lalela yabona mangikhuluma spiritual yabo impilo yakho akekho umuntu oyisiza akho government oyisiza impilo yakho la akho umfundisi oyisiza impilo yakho la bonke laba bantu bobe ba ama results nje yento nje evele seyidaliwe uma ngithi ualpha noomega ukwazi ukwenza izinto ongeke wena uzicomprehend okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka engakwazi ukuthi enze izimo zilunge ngokuthi wena uthi tap into yena alungisa ama situations ahlanganisa amathambo lamathambo asangaphila ngoba ungu alpha and omega kodwa abantu bazilwela bona ngezabi zadle empilweni zabo bayibe indlela ayikho lapha abantu abayilokhu nje khona ayikho indlela la abantu ayikho lapho yonke into imimoya yonke into spiritual ungaluza unqamuka izandla uzuphangalale sisukile esikhathini la khona sisebenzisa amandla thina nje manje umuntu kumele abe kwi-alignment ayikho into yabona khona abantu bathi yebo ngiyazi yebo ngibonile akukho uJesu angeke akulungise yebo ngiyazi le nto ikutshela ukuthini le nto ikutshela ukuthi i-consciousness nokuthepha into the consciousness thepha into the spiritual alignment ayikho into okungeke kuze kuyilungise uyongena lapho bevale khona mina ngibona imanga mina yabo abantu abathi bamendleleni yabantu aba spiritual awaken labo bantu basaqazeka kabi kabuhlungu kabi uthola ukuthi nangu umuntu ulwisa omunye umlwisa physically ngoba efuna lento ayifunayo ayisebenzi lo into leyo ayisebenzi lo nto leyo usebenzisa ama chakras akho awu3 lawa ngezansi ukuthi wena uya using force and power ayisebenzi lo nto leyo kulo muntu okuvele ukuthiwa oyungene ngengqaphephe lo asazi ungene kanjani kube khona abantu abalwa day and night bafuna ukungena kodwa kungeneki baze bojomba imlilo kodwa kwenzeki ngoba bazi ukuthi izinto kumele uzilwe physically bazi lokho lento yonakele from ama leaders kwehla kuyezansi kanjani kuma leaders let me tell you ama leaders abantu lapho yeso umuntu lo human being leader ekuhulumeni human being leyo lolu siliyangihlupha man liyangihlupha ama leaders abantu lapho awuthi ngithi kanje ngoba siqala ukushisa manje yabo siqala ukushisa manje abantu labo labantu awuthi nama leaders abantu labo ayithi uzulu uthi ngitheni ngithe mina indaba yenakele kumuntu yazi kumuntu so lama leaders lawo wona wekho kwi-alignment wona a-operate kuma chakras angezansi a-material aseba-captured a-capturishwa abantu abangaphezulu laba abangama-capitalist laba abawu 10% or 5%
laba abazi ama-spiritual laws ukuwasebenzisa bakwazi ukuwasebenzisa against you khona bona bezoqhubeka babenefit base bethola abantu abangama-leaders angekho kwi-alignment. Lawa ma-leaders nawathatha nina nawabeke ey'khundleni nicabanga ukuthi azoba ney'mfuno zenu at heart nani njalo ni-out of alignment ngokwenu ukucabanga ukuthi kukhona umuntu ozokwazi ukushintsha impilo yakho. It's fine-ke sekwenzekile-ke lokho bekuwumsebenzi wakhe naye-ke ukuthi akutshele ukuthi mina this is what I can do for you but I cannot change your life. Kwathathwa abantu abangekho aligned bona babekwa phezulu mabefika lapha phezulu njengokuthi uzothatha umuntu njengoba bekhona nje abantu la uzothatha umuntu ongakhulumi lento engikhulumayo ongekho even spiritually awakened umthatha umbeke lapha phezulu unenkinga vele unenkinga. Ningawasola nje lama leaders eniwabekile kodwa ayafana nani as people. Angisasho ke nini la ngoba nini nyobula kusho ukuthile ngawe ubungeke uzube la kungasho ukuthile ngawe. Wena nyobula kusho ukuthile ngawe kusho ukuthile ngawe. It's either usuhlukile noma usuzohluka. Mangithi nina abantu ngisho i-collective consciousness ngisho i-majority uyazi ukuthi i-majority i-oppressed kangakanani. Within the majority e-oppressed ngisho ubungathatha noma ubani la umenze abe u-president noma abe u-MEC noma abe yini kuyafana ubezokwenza exactly lento enziwa yilaba ngoba inkingi kumuntu vele ayikho into entsha naye abezoyenza. Ayikho into kushuthi isolution bekungeyona ukuthi sishintsha abantu sifaka abantu sishintsha abantu sifaka abantu bekungeyona isolution leyo yabo. Inkingi ibinomuntu inkingi bangabe beshintshiwe kuyakhala bashintsha nje kuyakhala yabo. Bazovuka abantu abafana no Changes Akasha bebe semandleni labo bantu bazokwenza izinto zipetuke njengoba benzile obaba uMkhwanazi obaba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi abazothi anginandaba angibrayibheki futhi angincenge ukuthandwa angincithezi lento ngiyayisho ikanje done. Yes done. Ngobani ngeke ungithenge ngemali ngeke umthenge umuntu spiritually aligned ngemali ngisho ngalesa hlobo luni lemali ngoba lo muntu wazi into ejulile ngemali. Kwenzakaleni ke abantu abebevele laba abantu bebengeke babadayisa abantu kube they were aligned bebengeke babadayisa abantu bebengeke bencamele i-capital nomnotho over lives of people bebengeke beze bekuncamele lokho bebengeke. Okungcono yabona mina kuthiwa mina ngi-empower mina kulesi sikhathi lesi sikusona manje kungamane mina ngibe umhlatshelo mina yezo ngibe umhlatshelo mina wokuthi kulunga izinto okunokuthi mina ngidayise bona abantu. Thank you Zama, thank you so much. Ungamane kube yimi umhlatshelo ngokuthi angifuni ukwenza lento abathi angiyenze over people. Thank you. Angifuni ukuyenza angifuni ukuthengeka ngcono ngoba umhlatshelo walokho okunokuthi ngivume ukuthi ngizobadayisa abantu. Ayami kanjalo abafuni abantu kuba umhlatshelo. Abantu ababa umhlatshelo abekho namhlanje and kwenzakalani labo bantu njengoba bengasekho nje kwenzakalani namhlanje ukwazi ukuthenga nabantu abamhlophe namhlanje asikhulumeni iqiniso nje elithile. Yabona ngesikhathi sobandlululo kunenkululeko wayithola phela abafethu mase sikhuluma iqiniso ayikho into eneside elilodwa ngisho ungayibukwa nje wena into uyibuke ngeside elilodwa uzochema nalo. There's no paper with one side. Wakhululeka yeso une access kuma data manje une access ukuthi ufuna ukuhlala laphi une access into kulungile wakhululeka kuthiwa it's a certain degree angithi
from ukulokhu owawukona wakhuleka to a certain degree. Kodwa khona abantu abashona phansi ababa umhlatshelo waleyo nkululeko kuze kufike la. Yes. Khona abantu akasekho umuntu manje uhambe kufuna lokungana la. Hambe kufuna oDompas la no Group Areas Act behambe benilalela ukuthi nikhuluma nithini ngohulumeni ayisekho yonke lonto leyo. Ukhulekile to a certain degree. Yes. Thank you so much maningi. Bakhona abantu ababa umhlatshelo yaleyo nto. Yes. Ababemela abantu ngeqiniso. Manje sesiyarealize ukuthi inkululeko yethu ihamba ibanga elithile. Manje we are stretching, yes, the boundaries. Sesiyabona ukuthi kusho ukuthi kunabantu ke abazoba umhlatshelo ke wenye level futhi yenkululeko. Umbuzo uthi labantu ababekiwe ukuthi bebe ngama leaders bazovuma yini ukwenza lento eyenziwa abanye ukuthi bebe umhlatshelo waleyo nto ukuze kulunge izinto? Umbuzo loyo ke. Uma bengavuma ube umhlatshelo kukabili bengavuma ube umhlatshelo ukuthi kulunge izinto. Kukabili. It's either uyafumbatha qhubeka istatus quo noma ustep down abuyelezela kuthini. Uzokuvuma yini lokho? Uzokuvuma ukubuyelezela kuthini? It's either ustep down ke uvumela abantu abazoyenza lento efuna ama minority. Yes, kungene bona. Balaphana nje bahambe befumbatha ingoba bafuni ukuba imihlatshelo. Abafuni uba imihlatshelo. Kodwa bengakufuni uba imihlatshelo nje bayalifuna iqatha futhi at the same time. Balifuna iqatha. So umuntu uyachuza mase lapha phezulu ukuthi uchuza ba, uchuza yena noma uchuza nina enimbeke lapha, uyachuza. Umuntu mase lapha uyachuza ukuthi uchuza ba. Engakufela yini wena umbekile lapha ya? Engakufela yini? Inkinga umuntu. Uma singazikhulumi lezi zinto ezinje, singalishumayezi leli vangeli, so lokhu sibeka abantu la sithi abalidi umphakathi, sibeka abantu vele abafanayo. Phela abantu bayafana abantu, yabo? Musa usubstitute ngalo wena uyafana ne-level of thinking ne-vibrational frequency iyalingana, iyafana. Ufana ukuthi nje wena wenze eyodwa kahle kahle until kuze kulunga umuntu. Hayi angifuni ke ngoba seshayile no8 angisale sengirida ama comment akho bese ngiyayiqopha lezozo. Inkinga ikumuntu. Somo ulethu lapha nafihlela uthi so njalo ekseni kumele ngiyitrain ingqondo. Yebo. The revelator uthi as we agree into the collective consciousness we adapt or create a frequency that will operate. Yes. Those thoughts, yes. Let's fihla uthi so mind and spirit must go together. Absolutely. Now we have very answer. Makesi uthi ke a universe responds to energy not being a good person. Absolutely. The revelator, even the concept of God was created by us. We agreed, hence we don't question it. Yep. It's a Mayazi Mandela effect. Yes, the revelator, I only operate in accordance with the collective consciousness agreed upon. It's only operating in accordance with the collective consciousness. Yes, we don't create thoughts. We don't create thoughts. You download them, you receive them.
and that forms part of our thoughts. Is it the body or a available frequency that forms part of our thoughts? Is it the body or the available frequency that forms part of our thoughts? Mfethu into eyenzekalayo ile, if that the frequency is there, that umqondo are creating new thoughts. Umqondo download from the space, from the quantum field, something that is already there. And then once you constantly download that, those thoughts, they become what? A habitual thoughts. And then they are embedded in your body, on your cellular, at a cellular level. Then my thought forms energy. Then they just come up, because as embedded at your cellular level. Thank you, Zoe. Thank you so much. Do we think our thoughts are available within the frequency? Also, sengiphendulile lokho ke. Yeah. Ayanda. Uthi yena uthi Brew, if your eyes you see something like a shooting star every day, what is it? Ngeke yanda mfethu, ngabe nginamanga. I'll be lying to you. The revelator, hence we don't really control our thoughts, ne? Makapisa, please elaborate more to telepathic connections. Telepathy mfethu, Makapisa, telepathy kuthiwa yini lento ya? Yabona le kuthiwa khona igama engifuna ukutshela lona, entanglement. But telepathy is communicate, but without communicating with words like this or something physical. But yeah, communicating ukuthi njengokuthi nje ngizothi ngihleli la endlini, ngihleli nawe la, ngifuna ukukuthuma ukuthi ungithathele ispoon. Angizokutshela ukuthi hamba ungithathele ispoon. Izovela ifike nje lo message kuwena, same time as ngiyicabanga ivela ifike nje kuwena lo message, bese hamba ungithathele ispoon, ungilethele ispoon, yabo? Without ukuthi ngilo ngisho noma ngikhomba noma ngenzani, you just receive my intention, and then within a fraction of a second so uyayenza lo into. Join one on the same frequency that already exists. It's collective consciousness. User the power of your subconscious mind by Joseph Murphy. Agrees, say, yep, usho njalo user. Injalo kusho uGasolo. Ngiyabona la ukuthi nibuye niphendulane into enhle futhi leyo. So yey ngoba kukhona izimo loud to ignore, yeah. Zikhona izimo enjalo zomfethu. Too loud to ignore. They keep on buzzing. They are buzzing louder and louder. But lapana the revelator is what you have at home, street in town changes as you move. Yep. Malvo Nomalanga. Hey Nomalanga, thank you so much for the gift. Ganyawe, it's been a long time. Alignment usho Malvo. Act as if usho lapano BMB, gates and burglars. So niyabona good people ukuthi manifuna zokuphepha ama gates nama burglar nangu BNB. BNB. Bese kuba ubani? Bese kuba ubuhleshezi lapha noDlaba uthi hey changes asisakwazi. Ngikhona weDlaba ngikhona ngane yakwethu. Ubheki lapha uthi now bathandwa, do you mean fake it until you make it?
this thing of fake it, no. Yabo into moyazi uzofika kanjani moyazi ukuthi into ikhona idaliwe. Why would you fake it? Know it, not even to fake, know it and trust the process. Yabo, we are responsible for everything. What hits the mind is lack of understanding collective consciousness. We're responsible for everything. What hits the mind is a lack of collective consciousness. Yes. Hebrew evidence of things not seen. Niyazi ukuthi ke yabona ke manje makesi nibambe lona ke manje incwadi engcwele ifundwa kanjalo ke. Buhleshezi uthi I think sishaywa ukuthi we don't know how powerful we are and how powerful our minds are. Abantu abaziyo ukuthi how powerful you are, guys, they are using your powers against you as well. Malvo it's the food that we eat. Yonke into fethu eza kuwena engekho like in high vibrational form or in high vibrational energy, it's gonna destroy you. Iportal le ama-portal, ama-5 senses ama-portal. If something that is not good for you is coming through those portal, thank you Busi, it's gonna destroy you. New phone or bunny or new cam, you deserve good things, brother. Thank you for coming back. Where lukungana where storm frequency call. It's new me. Yeah, it's not new me, it's new everything. Ayisiphela kwazisa ukuthi baby birthday yami izolo okuzalwa ngokwenyama. So isinqanda mathe sami kumakhumalo wangenzela into ethile engenza ukuthi ngicina ngiba muhle kanje, yabo. Yeah, ubheki uthi usuleke kanje. Yeah, ube yisweet nje. True umumbo ngempela usho lapho Knowles. Umumbo bheki umuntu usulekile uyisweet nje kanje. It's my most gogo emakhaya basabeka baya ndizi. Nina good people ni yahlekisa nini. Mic yami isimutekile. Is it? Yeah, mic yami isimutekile, but ke yeah, bese ngwafundile la ama comment. Ngiyabona la unwawo bethi ogogo ningabasukeli bafethu. Ogogo ningabasukeli ngoba naku sebegugela. Mhlengi khawula uthi ngiyakuzwa but how can one keep the state of mind
keep the mind, I mean to keep it all the time, to keep that state faith ba aware of izinto ozibukayo, izinto ozilalelayo, like nokudla okudlayo. Thank you Busi, thank you so much for the gift. Iba aware of those lezo zinto nezinto ozicabangayo. As much as you cannot control your thoughts, but you can control how you react to them. Just observe them and don't engage with them and believe them. Yeah, you're gonna feel high vibe lapho. True, ngisho umuntu engakufuni, you can feel the energy. Frequency never lies. Yeah, frequency ayiwaqamba manga mfethu. Hey Stu, thank you so much for the gift ngani wethu. Thank you so much. It's always a pleasure to have you in our live session. What you give is what you get. Kunjalo nje zo. We hear you both. Thank you sister. Pretty nature uthi kodwa nje bavele bethi uyazitshela futhi uzenza ngcono. Pongnan, that is the question. Pongnan. Noah, oh I love that. I also live in my own world according to how I feel. Because spirit leads me, not following. Thank you so much. That's how we should live. We guided from within. How to escape reincarnation? You cannot escape reincarnation. Why would you escape it? You cannot escape it. Uma uphila uthi ufuna escape reincarnation ngeke. Akuyona inhloso yokuphila escape reincarnation. Live as we suggest you to. Inhloso akugona phela kuzo escape reincarnation la. Thank you Zo, thank you so much. Isibani official. Hi my brother. Changes. Welcome back mfo. Thank you so much Isibani. Thank you so much. Good people. Isekhona nje la ngicela ukusho ukuthi ku YouTube ni live nizothola khona futhi emase sekusaveiwe. Lapana uMuzi 101 uthi you nailed it. Thank you so much Muzi mfowethu. Emsebenzini baze bathi ningu Alice in Wonderland because I don't go with the crowd. I'm in my own world. Yeah, that helps a lot. Lokho kusho ukuthi you trust in new powers yabo. Most people operate on their root chakra. Yeah, usho njalo Malvu. Thank you Stu, thank you so much. Namaste, thank you so much. Yeah, you are blessing me. Thank you so much. Most people, yeah, they operate from their root chakra, ne? They are adrenalized, stressed. Yeah, but root chakra it has to do with those stress hormones and adrenaline, survival. They are in a sympathetic nervous system. Why? They need to down-regulate their nervous system. Wow, Stu, you keep those gifts coming. I'm honored. Thank you so much, Stu. Ngibonga kakhulu ngane yawethu, ngibonga kakhulu ngalokho kuhle okwenzayo. Ukuba isibonelo esihle kwezinye izingane. Yabona? Yeah. Ngibonga yagugu uveza isithupha. All power is within kusho Zo. We are blessed to have you my brother. Makhanyile, thank you so much Ngwane. Lungi kamagcabashe enkusi uthi ushayelani khona kodwa changes this is appreciated. Thank you so much mfethu, thank you so much ngane yakwethu. Most of the leaders are Freemason. Yeah, they do that in our expense. So singababekele lokho thina. Ndodakazi ngaze ngazithanda lezi ndawo. Thank you so much Ndodakazi 207. Yeah, we are talking high vibrational engagements. Like we are not complaining, blaming and pointing fingers outside. Bese zizo powerless, yabo, and helpless. Zama, I'm so interested in taking step further in spiritual awakening. Huh? I go step further. Mina ngi funda kanjani. So I'm so interested in taking a step further. No, a step further. Ngiyakuzwa wezami. Take it with baby steps. Ungajahi, beka umoya phansi ungatatazeli yabona. The revelator
by agreement we say Mandela spent 27 years in prison and agreed our country and create our country. That's a collective consciousness agreement, just like we agreed to use money in different the revelators, what can a prisoner do to free the country? Hey, it's a topic for another day. We don't question that which we agreed upon. Yeah, ne? So question kuslimaza ma cool lady. Now it all makes sense why we make a leader but suffer under one authority. Yabo? It makes sense, faith. Cause they are fans who are in the same pool, well, yabo? Those by a fan, especially they are from same clothes, yabo? They are from same clothes. Into efana mhlambe ngisho ngathatha omunye omakhelwane wakho uzokwenza the same thing kodwa uyakhala manje ngama leaders kodwa nawe uzokwenza the same thing mabe bamfaka. Is there any program I can follow just to train myself? How Zama? Program to follow to train yourself, like how? Ukuba aware nje to train yourself Zama kuba aware ukuthi what I'm thinking. More aware. Awareness is the cure of everything. Ndutakazi ngaze ngaludinga lolwazi on air. Awu ngangibiza mina on air ndutakazi. Ngiyeza nje ngiyazifikela mina qashaza. Anginankinga, I can talk that. Ukhuluma nje nabaphathi bakho. I can come. Tobeko ngaze late. Awukho late ufike ngesikhathi right. Late ufihlela. It's all about energy. Absolutely. No, it's NOG. Is any book you can recommend, my brother? The Kapalion, Power of Your Subconscious Mind. Okwamanje ungayibamba lapho nje. Ungayibamba lapho the Game of Life and how to play it. Mhlawumbe uqale nje lapho kuqala. Ungagcina uba i-library egcina incwadi kodwa engayifunda. Clement, the body is controlled by the subconscious mind. Yep. Muzi 101 bayafana labantu kuhluke imzimba nje since frequency yabo is the same, yabo. So good people, umuntu like yambolo changes lo. Kwangaba lo changes lo. Okusho ukuthi changes wangempela like lento engiyona ayinalo kushikama. Lo mzimba lo ngeke ngaphila enye impilo ngikuwo lo mzimba. Sengiphile enye impilo ngikuwe futhi lo mzimba. Yabo? Okusho ukuthi container le. Changes akasha kusho lapho kubafana. Danki bafana. So ulethu uthi so it's all about energy. Yebo. Clement, how can I reset the information that is in my subconscious? You override it. You don't reset it. You override by new information, putting new information. Nomalanga utsanibona kuhle ukukubona again. Ngiyabonga kakhulu Nomalanga. It's always a pleasure to have you here. Thank you Nyambosa. Thank you so much. Ingwele madoda kusho user. Awu. Ivuthiwe ingwele user. Bafana uthi ashayana. Ngabe usho ashayana dini. Umncedisi ayihlezi ukukhuluma ngayo. Sibo uthi asisakwazi bhuti hayi ngikhona sibo mfethu. Ngidlala yona le flu nje. Never quit. Mawu spenda ku telepathy chaza ukuthi ungumuntu onjani. Mawu responda ku telepathy kuchaza ukuthi umuntu onjani. Like anguzwa lo mbuzo lo. Anguzwa lo mbuzo lo. Awuphinde ubhale ngezansi mhlawumbe ngizobona. We really appreciate you bese kunesikhala bese kunesikhala ngingekho.
Hayi mfethu sengikhona ke manje ngikhona ngigalelekile. Ngikhona nje ngigalelekile noma hayi indaba okuganga. Glowing you. Kusho uMawaxa, hayi Mawaxa. Ngithandiwe yabo. Ngithandiwe impela. Uthandiwe emazulwini. Happy belated changes. Ngiyabonga wemaningi. Thank you so much nganyawethu. Nozo uthi happy belated. Thank you so much. I'm the Gemini. No voice awusazwakala. No sound awusazwakala. Asakuzwa. You muted. I guess you have press mute. Okay. Sengiyezwa. Now I understand ukuthi siyabonga Ashayana. Siyabonga usho indodakazi lapha. Hayi indodakazi mina ngumuntu okhona nje. I'm just a phone call away. Ngithi nala kwi-bio yami ikhona inamba yami. That number is a business number. It's a company number. It's not a personal one. My case we hear you. Thank you. Xebo lenkosi uthi oblenkosi Mzileni uthi sesifikile. Sesifikile ukungezwa. Sesifile, Sesifike ukungezwa. Senifile ukungezwa. Maybe that's what you are saying. Ngibingelele kusho Stu. Ngiyabingelela ngane wethu Stu. Ngibonile lapha ungiblessa okwangempela. Who is Ashayana? Ashayana Dean. I've never gone through. Ngicheke kahle ngoAshayana mfethu. Lapho uyavuma ke ubusi kuStu. Esibusisa uthi sorry I'm late. Why you are sorry po? Why you are sorry? Yeah. Ngiyabona niyabingelela nalapha Stu. Never quit. Uthi responding to telepathy means unobizo or unobizo. We never quit. Shutho nakhona into ofuna ngisho kahle. Wonke umuntu unobizo mfethu yeso. Wonke umuntu unobizo. Nento abizwe le yona azalwe iphethe. So uresponda ku telepathy. Usubona ngani ukuthi uresponda ku telepathy? Usubona ngani ikhisho bani lo telepathy le? There are so many follow-up questions I can ask from what you are saying. Stu uthi ngajabula ukubona back bhuti wami. Welcome back. Ngiyabonga kakhulu Stu mfethu, ngiyabonga kakhulu. It's always nice to have you kulo live lo. Khona sengizoba khona nje live impela. Ngizoba live nje nginiphathele indaba ezimnandi amaphutshantisi. Unjombo uthi first time I catch you live. I always find you on YouTube. I'm glad. Thank you so much mfethu. Na ku YouTube nguchange zakasha nganza wethu, ne? O live ama catch up niyawathola khona. Ngiyabona khona requestela. I'll attend sengiyaqeda la. So Malvo, so we are going to reincarnate again and come back to this hell earth, because earth is hell for most people. Mawusawubona earth hell ushuthi usabuya kuona vele, because bekumele ngaba usawubona hell ngoba uyazi ukuthi earth awukho ngaphandle kwakho. Ushuthi wena we are projecting hell. There's still a lot to be done. Bathandwa uthi do you mean fake it until you make it? Ngicansi bese ngiphenduleke le, ne? Step we bafana hlangaleka stepfather. Bese ngithukile mina ngibona umuntu ethi I want to take a stepfather. Hawu kanjani? Grand awakening indalo nature by Nona. Siyakubingelela siyakwemukela futhi ngalesi sikhathi. Never quit changes Akasha sekungezayo noma yini noma inini, so below is above. Absolutely.
ngiyabona lapha nathi niyabingelelana ingane zakwethu kusho i-positivity ekhona-ke amongst you. Siyabonga kakhulu Malvo. So is it true that the kingdom of heaven is within? Malvo, it's true. So yahamba njani inhlangano? One on the first of was organized eThekwini. Yazi sidum mfethu. Wavele wabuza indaba. Angazi ukuthi ihamba kahle kakhulu mfethu. Yazi ihamba kahle kakhulu. I'm just checking. Kodwa sidu biwubuza ngikhumbuza kanjani nonto bunge ukwazi ukungikhumbuza. Hey good people, ngeke. I still gonna see you during the week and show you ukuthi yahamba kanjani event. I still gonna see you la ku live and show you nje ukuthi kwakunjani. Hey, you will get something. Yahamba kahle kakhulu mfethu. There's one reincarnated by choice. Yeah, by the higher power choice. Wena uzreincarnatelayo, not your conscious choice, but that is why ngithi mina mungenawo amandla emhlabeni awunawo amandla ezulwini into efanayo. Muna amandla la unamandla ngale. Bakhona abantu abakwazi ukuzikhethela bona consciously ukuthi bayabuya. But as for you, if ungakafiki kuleso sigaba leso, i-higher power ezodecide le ongayiboni kuyimanje, kodwa ikhuluma nawe time to time ukuthi yenzani, thini, shona ngaphi. Wena bese udidisa umqondo wakho ungazi noma lento umcabango noma yini. Se MK uthi does reincarnate. Okay, sengiphendule lokho. Ukhaya KB uveza love Gemini, yebo indalo nature by nona. Gemini viva to us. Ushowcase lo nawe zo a Gemini. Ama-Gemini ayaziwa ngokuba fast. They are fast, they are ruled by Mercury. They are fast in thinking, sometimes acting. Yabo nje. Bona bacategorize njengabantu ekuthiwa basmart. I-communication futhi they are there. Mkabhazi uthi happy belated suku lokuzalwa changes. Thank you so much Mfokanduli. Mzala Butsimo Mthombeni njani but changes ave usisiza kakhulu ngezinto osifundisa zona. Besisitshela ukuthi siyazi kanti hayi asazi. Ngiyabonga kakhulu Mzala 1 ngiyabonga kakhulu. For my first time to hear you say ngiyabonga kakhulu we mashone vumbuka. Yabo uyashona uyavumbuka mfowethu. Hayi mfethu uvumbuka kuphela manje ungabisashona. Other than that ngiyabona ukuthi requestile lana. Hayi angazi ukuthi uberequeste ngephutha. Athi uberequeste ngephutha. Lapha sibu sekuyayivala ke ngawe mfethu. Recall that video of yours bani talking versus living spirituality. This is a journey of 1K miles. You recall the video talking versus living spirituality. Oh, okay, now I get you. Absolutely mfethu. Yabona lolu uhambo lufuna ukuthi lolu ungalwazi kuphela kodwa exercise. Yabo you walk the talk. Nganza ukuthi ngomhla ka1 June izobe seyikhona i-website izobe sivulelekile. Ikhona kuyimanje kodwa ikavuleleki kunini ukuthi nizenzele ama-chart readings enu, nazi kabanzi ngani ama soul purpose enu nokuthi inhloboni inqumo kumele niyithathe kanjani, ningabantu abanjani. So la ngomhla 1 June
ngizonisherela nizobe senikwazi ukwenza njani ukuzenzela nina ama-chart reading achaza ngokusezingeni eliphezulu ngoba kunama videos kunemibhalo ngeke ungezwa uzokwazi ukuzwa uzophinde uyisave futhi uphinde uyilalele futhi yabo. Rare individual greeting Mr. Akasha ngiyabingelela mfowethu ngane yakwethu usho entweni Gemini see things from the end then work backwards yabo yabo yazazi ke izinto wena ngiyathokoza kuningi ngilinda ngolwazi kunini ngidinga lolwazi and kunzima ukulithola sase sakhunjulwa. Siyabonga kakhulu ndodakazi 207 aluthe chithisa kamandla ngithi phela singqongqoza kwi-age of Aquarius la khona izinto zonke ziclear nje yonke into ihlala ubala yabo yonke into ihlala ubala. So changes we most use the law of detachment when we die so we won't reincarnate. I-law of detachment hayi ukuthi kumele uyisebenzise uma usufile namanje nje lokho kumele ukuthi ukwenze ayikho into entsha okuboshwe emhlabeni kuboshwe emazulwini. Akudingi nje ukuthi uzokusebenzisa lokho ngoba nakho usufile ke manje uzokwenza kanjani ngoba uma usufile phela in your soul kusuke kukhona lento okade uyiyona vele. Khosi uthi siyabonga hayi siyabonga impela Khosi hayi siyayiqhobha lezozo. God bless you King for your teachings. Thank you so much. Ngiyabonga ukuthi ngayibamba le mpahla khona ngibuthakathaka nginje bengibuthakathaka ke esimeni se communication bengibuthakathaka kodwa ngayibamba yathola yathi ngqi ngafunda konke futhi ama comment ngale ukubaleka. So ke YouTube nizoyithola ku YouTube impahla awekho ama announcement amaningi kumele ngiwenze ngaphandle kwe announcement ethi ngomhla 1 uzokwazi ukuzenzela i-chart reading yakho ngasese lapha online yangithi yabo abajabulayo noma abafuthi kulula isandla ngalomsebenzi umuntu akawenzayo abathunywa inkosi sho njalo uthunywa inkosi bangasupporta nje ngakho ukwenza njani ukuthi bebe ama channel members lapha ku YouTube. Iyona ndlela leyo onganikela ngayo kule nqola le esiyiphushayo la ngabo uma uhola umoya nakhona la ku TikTok zikhona indlela zokunikela uyasubscribe usipha ama gifts lokho siphakona kulungile usukubonga na ukuthi inkosi ikukhumbulile yakunikeza lolwazi through uChanges Akasha. So ke esayidini lami mtaka Sibisi Mahlasa njengoba uthi wena ke uChanges Akasha sengifundile okuningi kuwe and ngisazofunda okunye ukuthi lapho siya khona yebo njengoba futhi kukude la sisuka khona siyabonga kakhulu zo uhleshezi. So you back kwama live every Sunday. Angifuni ukwenza kube umthetho webuhleshezi ukuthi I'm back every Sunday ngoba sobe sekuyi contract kodwa nje mostly ngama Sunday ngiba live yabo. Sukubuhle ngane kwethu nilale kakuhle camagu.